Hayi-ke bafo, bafo, ake siqhubeke nje bafo, sizame le ntombazana, ngeke sisihlule bafo. Hayi-ke bafo, awukabe mina lapha ngidingwayisa ithemba sengalilahla bafo. Lo muntu akangifuni bafo, uhlulwa ngisho nokuzenzisa mfowethu. Kanti uqinisile kubhuti wakho, kuzomela uqinise umthetho ngoba uyena umgogodla wakho ozothi uma usubhedile akulungise. Shuthi mina la ekhaya ngohlezi ngikhunjuzwa ngezinto esezadlula. Fanele. Ngiyabuya gogo, ngisawubheka ubaba uZungu, usafuna ukulanda umkhumiso. Khuluma nami bhuti, kwenze njani yini? Usuyisebenzisile yini le nkeshe kabhuti omdala? Hayi wena wahlezi ubuza mina nje. Wena kukhona nje umuntu ombonayo ke ngempela. Yabona-ke bhuti inkinga yakhe lena-ke. Wa mina nawe silazi kahle iqiniso ukuthi wena onenkinga kwezothando manje yayisiba ngami le nto. Bafo, bafo, bafo. Masingabhekile soguga sizimpohlo buka. Hayi wena bafo hlisa umoya bekukhona wena la ngane ngabe ngiwisile mina. Itiye lakho akakaliphuzi namanje selize laphola. Hey mamkhizi, izimnyama kabi. Funa ukubona letiye. Ngicabanga amanyala enziwa lo mfana la emzini kababa. Lo mfana ecacisa umlethela amacala la emzini kababa. Cha baba, ake sithi ubaba akayithathanga kahle. Phela uSimo angeke aze alethe umuntu wesifazane la ekhaya. Ngabe usiphoxile. Phela benophindile sibakhulise kahle la ekhaya. Ufuna ukuthini kimi mamkhizi? Ngisakemethiyo mina. Angisho kanjalo baba. Ukuthi nje ngigwema umsindo phakathi kwekhaya. Ngiyakuzwa nkosikazi. Kodwa lo mfana ngimdinga la. Azoyichazela yena ukuthi le nto ayiyo ifundiswa wani ngoba lo mdoda ayibona akhona emkhulise ngakho. Kuyacaca lo mfana ukuthi umnqolo ufundiswa ubudoda. Okay, Squeeze. Hayi, okay, ngizokubona. Wekayise, yisona isikhathi sokubuya kwetiti lesi? Ngiyaxolisa gogo, besinezinye intombi kwasho ingoma kwamnandi kwahleleka kakhulu. Yeyi wena, ungangicasuli. Ngicela ubeke lesa sigubhu lapha. Uyangizwa ngithini? Beka la manzi lapha. Ngoba siyahamba nawe siya kamamtshana. Hayi bo gogo. Yeyi, angifune lutho lizophuma kuwena kulo mlonyane wakho obolile wena. Beka lawa. Kanti wena bafo, lo mfo owathi wayephuma eGoli wamyama kwamakatakata ngoba uyena lo ngiphuca intombi kayise. Kanti uyena? Ayikoba inkinga-ke lokho, kofuna sithole la umlungisi wagezela khona ukuze sikwazi ukuthi simbuyise back. Buka-ke bafo, kuzomele uzame ngazo zonke iy'ndlela ukuze ngimthole kabusha untombi kayise. Amanje engisashaya umoya. Hawu. Wona bhuti lamakhathakhatha akho uthi ayasebenza ngempela. Sawubona ntombi. Sawubona. Ukahle kodwa. Ngiyaphila njalo. Hawu kwakuhle kwayintokozo uphinde ngikubona nawe namhlanje awudabuli. Ngithi nje ntombi meke weqa nje lo muqa akobe ungiqomile waphuma eceleni. Hayi ngazeqa umuqa. Sake sikwenzakalani la? Phendula. Ngisaphelele. Ubalekelani pho uma kuwukuthi usaphelele ngoba phela kumele ubalekele ukuhlolwa uma kuwukuthi uphelele. Manje ngenze njani mina? Buku yopha. Into encane, into encane. Akuyona into encane isimo. Yini uhlazulwa kodwa uyahluleka. Nawe ungangithethisa nawe ungathi. Thula phela, thula. Ngisizeni. Gogo, engabe ukayise uright? Wahamba nomuntu okuwuyena othatha umntombi wakhe. Uthini? Uthi intombi kayise bengaseyona intombi? Yes. Kanjani nje? Ebengakuthandi mina vele bekuthanda.